Mbukeli ngiyakubingelela futhi. Sakhuluma unyamazana insizwa kaKhoza uBhovungana uhlase athi amadoda abhodla utshwala. Ngiqhamuka ngibe ngibhodla umlilo bathi isikhindi sabesuthu isikhindi esingadingela abafana kodwa sidingela intombi zabantu. Yakhumbula ekseni kuwena ngitheni. Ngikutshela ukuthi sinogokthi ngathi linda. Sizawubuya nogokthi. Hey mina abaningi bayamazi but ke ithi simphithuba ukuthi ayithule asho uthi ubani wakabani ophuma kuphi ngizwile ngathi nobukhosi angazi benzani kodwa uzoyichazela angingasho mina. Mama sanibona njani? Sawubona baba. Uyaphila kodwa mama? Hayi ngiyaphila kakhulu. Nkosi yami bengisacela uyithule kubabukela uthi ubani wakabani. Ngibingelele emakhaya babukeli. Mina igama ngotholakele wakaHadebi Sibongo ophuma entombini zamahlubi amahle iRoyal House of the Maiden Girls yamahlubi. Ngiphinde ngibe uTHP sector abelaphi bendabuko. Abantu abangazi uTHP abantu abaphuma esidini labelaphi bendabuko nguChairperson in the city of Johannesburg. Ngiphinde ngibe uPRC in the city of Johannesburg program review committee chairperson. Ngiyabonga. Yebo uzwile bafowethu bayumama lokhu yechazile ukuthi uyini mamela ke manje ucela wenzeni wena mbukele ekhaya landa iphepha ulanda ipeni uhlale phansi nalo ulwazi olubalekile ngeke ngasho ekseni ngathi siku Gauteng Well AIDS Day sizoxoxa nomama nge-event namhlanje kuningi nje esizokuthola nawe uzokudinga njengoba nami ngiyidinga ulwazi manje mama wami lapha kukhona umbuzo oqala ngizocela ukukubuza wona uthi lo mbuzo wami what people think on ending HIV in 2030 ngasho kanje I will elaborate like this. Abantu basemzansi ngendlela engibuka ngayo indlela yokuthi baqede iHIV isisandulela ngculaza abantu bala emzansi eAfrika bafuna ukufundiswa kuningi bafuna ukuadvocatewa kakhulu kazi mele baadvocate because akusafani naseqaleni ngesifo lesi abantu babesaba bathi HIV kodwa ke kumele abantu kuyiwe lapho behlala khona kuhanjiswe imfundiso ukuze abantu bazi ukuthi kuyini okumele bakwenze ukuze kuzophela isandulala ngculaza ngoba the most important thing ukuthi abantu baba advocate ukuthi babe nolwazi lokuthi isebenza kanjani yonke ama treatment nama injectors wakhona ukuze bazi ukuthi ngo2030 kumele sibe kule emotion ukuthi iAIDS iphele eMzansi Afrika. Oyezwa bafowethu mamela man mamela key point the main point ukuthi i-treatment yakho uyisebenzisa uyidla kanjani umama into ayishilo main point key point ngesingisi owesithu mama umbuzo ithi is our youth aware about the new lenacapavir injection as the PrEP isingisi bafowethu isingisi. Okay, most of the youth they are aware, not all of them because yintsha angithi sisabafundisa sisa-advocate sisahamba lapha esamba khona senza ama-campaign ukuze abantu bafundiseke ukuthi ilapacapavir yini ngoba most of the youth bayinkinga ngokuya emakliniki kuma facilities because of this stigma discrimination. So ukuze nasema facilities ukuthi kungabi naleso stigma leso ngiyacabanga ukuthi njengoba ilapacapavir ikhona manje iyeza ngaApril next year izo reduce istigma kakhulu ngoba umuntu uzoya kabili eclinic kuma facility lapho ayokulanda khona itreatment and also kumele kube nama friendly youth services emaclinic ngoba mina ngimngaka umuntu omncane kunami angeke akhona ukuengage nami axoxe noma yini uzofuna ama peers wakhe ukuze akwazi ukuxoxa ngako konke noma ngabe nalesifo anaso. Bafowethu niyamamelana ngisabuya ngama key points youth anisondele sondelani sizama ukuqeda lento umama ukuthi emaclinic kumele kube nabantu ontanga bethu sikwazi ukuthi nathi masifika sixoxe if nginazo kunesandulela ngculaza ngikwazi bafriend ukuthi ngixoxe bafike bangiadvise ukuthi kuze isuppresseke kumele kenze kanjani nizwela ngithi ukuthi bathi khona ilapacapavir ngisho kahle
Isho kahle impela. bathi April izobe isikho. So mama lapha uthi umbuzo wami futhi, how often do people and our media, social media talk about TB? Ngokwazi kwakho ucabanga ukuthi iTB ispread kangakanani ebantwini na ku youth? iTB I think ukuthi especially kubantu abane HIV iyababulala kakhulu, because angithi now wonke umuntu ubheke ukuthi no iHIV ayisabulali manje, yabo ipilisi aliphuzayo liyayisuppressa ukuthi ingabibiko, but behind that TB is killing, because iyisifo esifihlakele ebantwini abaningi. So they have to go advocate ukuthi umuntu HIV makangena eclinic or any facility la yakhona aqale ngokuthi bazomtesta iHIV bamteste neTB, because iyisifo esifihlekile and abantu abangasibhekanga ukuthi isona esibulalayo. Okay, ma abafowethu mana isingisi nesizulu asitoliko isizulu, kodwa ama key points bafethu ngisho thatha iphepha neball pen uze uthi kwenziwa kanjani. Umbuzo wami mama wokugcina lapha uthi, which campaigns can be done to raise awareness of HIV? Ama campaigns ama checker impilo, that's the big campaign. Like beside the campaign we start here kuma dialogue. Ma dialogue kulaba bazofundiswa khona, bafundiswe kusho ukuthi mabefundiswa ku dialogue angithi we engage each other. Kuba ne dialogue ngokuthi sifuna lokho asifuni lokho, sithanda kanje, I discrimination iza kanjani, icedwa kanjani. Kuba nama challenges. Yes, kuba nama challenges, kuba nama recommendations, and kube sekumele kube nama solutions. And then bese kuba nale education awareness. Bese kuyafundisa ukuthi ama key points nama khona laba ehlala khona insizwa kakhulu ehlala emakhoneni nasezitolo, yabona kube neindawo la kufundiswa khona special men abo bantu ababo baba kufuneka noma kungayiwa yabona la bashaya khona amanzi abamponjwana, kube nabantu abazokwazi ukuthi bakhona ukuba engage ba advocate kakhulu ngendaba yesandulela ngculaza. And then ukusuka lapho sekuyenza ama checker impilo, abantu abeze bazo check impilo, wonke umuntu azazi status sakhe ngoba ayisabulala, ayisenabungozi phela manje. Ayisenabungozi ukuthi nje uthathe I-treatment yakho ngendlela eright uzokwazi ukuthi uphile uye phambili. After lapho sesibuyisa nalaba okade baba nayo, kodwa ke because of I-discrimination ema facilities akhona abantu bayeka, especially ubaba akakwazi kuma isikhathi eside queuing amele medication. And then ke labo ke nabo sitha ababuye bazothatha medication, laba ba defaultile bangene futhi ku system bazokwazi ukuthi sizokwazi ukuceda lesifo sesandulela ngculaza eMzansi, ngiyabona. Okay, sesiqeda sesivala mama. Ngizocela into ezithu. Eyokuqala kunento esiyibonile sibuya khona. Isigama isingisi sakhona bese kodwa bathi ithe self testing what. Yes. Ngicela ungichazele ngayo ngoba ngiqala ukuyibona ngiyazi mawuyazi. Yeah, is self testing ne test ye HIV. That one it's your confidentiality angithi uyazitesta wena bese uthola ama results wakho bese uyazithatha wena futhi uzimukise eclinic uphethe yona le testing kit yakho ukwazi ukuthi uyoyifaka lapha ifana nokuthi awu refer umuntu uyazirefer wena, yabona uyazirefer wena. But if you don't have that confidence ukuzirefer, you take the second person that you trust and you want to talk naye ukhansele akuthathe akumukise ayokurefer. Yeah, noma ngabe ube negative mele urefer, because angithi status mele kwazi ukuthi abantu abaphila ngaso bangakanani, abangaphili ngaso bangakanani. Ngoba kulaba abaphila abangaphili ngaso angithi sifuna abathatha prevention lokuthi why PrEP. Yeah, so we need them to prevent themselves. If you are positive, take your treatment. If you are negative, take prevention. Yes, to prevent her from ukuba naso isandulela ngculaza. Bafowethu uzwileke ngePrEP uthi isebenza kanjani, and uzwile uma unegative uthi kuthiwa kumele wenzeni noma upositive. Mama, closing remarks. Ngithi abantu, especially youth, boys and girls, nabo baba kakhulu ugcwala bomama emaclinic
sicela nani nisondeleni ungasabi umuntu nomuntu akazazi ukuthi yena istatus sikuphi istatus sakhe sikuphi and sifuna ukuphila health style eMzansi Africa and by 2028 thina sithi HIV ayiphele eSouth Africa ibe ingasekho sithi ngo2030 sifuna ifree HIV generation eSouth Africa. Bafowethu Mzwile mamela ngikukhumbuze gijima ku-YouTube mafika ku-chip uthi Kasi Podcast ufike ucofe kanti Kasi Podcast ayikho yodwa inenkosi Life Media nenkosi The King ama partnership imini wakho nawo ngowami stay tuned for eminye imicimbi esizoba nayo